Phela njalo itoho lethu. Into yasasebenza ndawo. What's there? Wasivala isicaba. Yama nje. Hamba kahle. Angihambi ngihleli. Hayi kodwa noma ungahambi. Manalo mfethu. Yazi mfethu ngizala kuwena mfethu. Umoya wami uphansi ngikhathazekile. Ukhathazwa yini? Iziningi sidinga mfethu izinto ezingikhathazayo. Bengingabala ngaze ngikhathaza ngoba phela manje nobubakho kuzo izinto ezingikhathaza nabo kukhona ngaphathi kuyangikhathaza. But ke namhlanje ukubakha kubalekile sokwesixoxe ngawo. Into engidinga kakhulu mina sidinga njengamanje. Ngithi ngimali mfethu ungiboleke nje noma u30 rand. Ngoba phela uqama usiholeleni nawe uyenzeni imali? Sidinga eziningi izinto engizenze ngemali sidinga. Ile ntombazane le engithola nayo sidinga. Ibihlezi ngicela imali. Njalo ngifuna imali. Number 2 sidinga. Bese kuba nganikeza umama ke imali ke phela behlezi ngimnikeze imali yokudla ngamthengela nefoni. Number 3 sidinga. Bese ndawo yazi bese ngifuna ukuyofunda. Then ngakho i-registration yase university. Yaphela kanjani imali bengenayo. Magic. Magic. Ya sidinga. Amangu bowaqamba umuntu ongakwazi. Mina nawe siyazi ukuthi intombi awunayo oqala. Umama usenayo walusa amadaba. Awunayo isitifiketi sawo saka matric ngikaso washiya grade 9 futhi. How come ungitshela uzoregister leko varsity wena? Ngichazele nje ukuthi imali uyenzeni. Itshele nje iqiniso. Sidinga wangibamba. Okay. Abo manje. Sengisele nani baba? So mele siba. Manje ngithembele kimi. I rest the boss. Thina sosa kahle. Nawe uyasibuza. Thina sifana nawe. Makubenjani madoda? Boss, ithi into yakho la ngabafana ngathi bayahlala. Usho Steve noMagic. Abafana bathanda kakhulu abafana laba. And ngisazobasebenzisa abafana. Yazi ngifuna ukwenziwa manje. Awustay tools la. Phambi koshaya isipande esikhuluma ngasizolo. Ayikhuleka boss. Into engihlezi ngiyiphethe. Makubenjani ndoda? Mehlo. Sure boss. Yazi ukuthiwa le ndawo mfowethu ayibanje inkonzo yazo. Yeah boss. Ngifuna le ndawo yonke kusuka esansi. Siyanyoza sibheka phezulu. Sibhekisa phansi sibhekise phezulu yazo. Khule ubale le boss. Funa bese bephaphama. Sobe sesikude. Mina nawe sobe sesicebile. Ngiyazwala boss. Neclient ade lengitsende ethi idinga ifoni yazo. Kodwa ngiyathemba ukuthi uyabona. Themba ukuthi uyabona. Asho ngiyabona boss. Sebo lo bathini? Yewena. Uthi bathini uba? Hayi cha mina bafethi bengibuza ukuthi ikhamba kanjani. Usifice esimele la nami usifice samba. Hayi cha mina bafethi bengisalute nje kuphela. If esimele la ubona ukuthi siyabhetha thina. Ubona ukuthi ngcono sisale sime kanje. Lesifunda wena. Lesifunda. Hamba. Hey, hamba. Akodwa bolo. Sengaze ngithatha ifoni nami ngithi ngiyocheckela umuntu wami. Ongenani beningeke nithathe imali. Yewena, phethe nemali, letha lo mali, letha. Yewena, letha lo mali. Bolo bengidlalela mina nansi imali. Kwafise kwala. Hamba. Wena ugcina nansi lokho. Letha my shit, nansi. Chomke. Sure, bathini? Ayingento, divorce yakho. Nani? Ayingeke ndoda. Ukhuluma kanje isidala noma mhlawumbe ubinjwe idombolo noma ubanje inkwahla. Manje, uyangazi mina. Cha ndoda ngikwazi. Uba vele wena ukhuluma ngobhazo nje. Udanger mina. Imani, udanger ngoba naku uyingozi noma udanger ngoba naku kwaba sengozini noma udanger ngoba naku udoda kakhulu. Wendoda kuzela njani? No, phela ndoda ngifihli. Ubuso bakho obhaliwe nje ukuthi obesela amakhala akho futhi abonakala ukuthi abomgulukudu. Wendoda, afuna ukubonisa ukuthi ubamkhulu. Hayi mfethu hayi ngiyaxolisa mfethu hayi ngiyadlala ngicela ukuthi ngixolise mfethu. Awufethi ngixolisela mfethu bengidlala mfethu. Yeah uhluphekeli wami ngakhala ngoJehova wami ngoba uyakuphela wasusizilwa ngisuka phi ngiyaphi wathatha inhliziyo eyike wafaka inhliziyo kamoya ngabe kade ngafa zingicela